Sanibonani, uMqeqeshi wezinsizwa la. Bathi ubhonzo nganje ngephuzu matshitshi qomani. Bathi umfana empani semncane udanga bathi David mdala anti cha bamsola bakithi ingane esihlaza cha. Kufuze abaphathi bazonqoma lalodulu ushezi bathi Intombi zomdansa ngentshabe zithi umuhle webhonzo. Umuhle wamatshitshi qomani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi Mqeqeshi kunjani? Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe ukuthi uyaphila la ukhona. Uthi bafoke angiqale ngokubonga ikhaza olidlalayo kwezinsizwa ezisakhula. Nami ngaqala ukuzwa ngawe komunye umngani wami ezinyangeni ezedlule. Ngiyethemba uzokwazi ukungibonisa kuloludaba. Well asithembeke mfowethu. Uthi bafoke ngiyinsizwa ena 25 years. Isakhiwo sami cha ngeke ngaqamba amanga mfowethu ngimubi futhi ngiyazazi nami. Yabona mfowethu ezinye izinto mfowethu ziyathusa emhlabeni. Yabona abantu indlela abacabanga ngayo ziyathusa ngempela. Like uzukholwa ngempela ukuthi wena umubi. Yabona ngeke emhlabeni awusoze wabusiseka if wena usahluleka ukuzamukela. Yabona ngoba yabona mangabe usuna 25 phela mfowethu ngase sesikhohlizana sokusumdala lapho umqondo sokusukhulile. Yabona so kunezinye kufanele ufunde ukuzamukela mfowethu. Yabona ezokhula mhlambe kusaku 15 nga understand but masuna 25 mfowethu umqondo sokusukhulile nawe ila khona kufanele ube sesigabeni la ubona khona ukuthi no this is who I am. Yabona ngeke uzungishintshe ngeke ngikwazi kwamina ukuzishintsha indlela engidale ngayo. Yabona this is me whether you like it or not. Yabona so kufanele ube ufike kuleso simo la uzamukela khona njengoba udalwe njengendlela odalwe ngayo. So awukwazi ukuzamukela njengomuntu omubi. Why ukhetha ukuthi ube mubi? Why ungasho ukuthi ngimuhle? Yabona uthatha into positive because mawuthi umubi wena umbuzo wami njengoba kubuza ukuthi why ungasho ukuthi umuhle? Yini ekuvimbayo actually ukuthi umuhle? Yabona phela kufanele understand singabantu we have a general definition mhlambe yokuthi into embi into enjani. Yabona mina ngafike ngibuke mhlambe ngithi umubi unjani. Omunye afika kubuka athi hayi mhlambe handsome. Yabona omunye afika asho lokho. Singabantu sisho lokho nalokho yangawe but ekugcineni kosuku okubalekile ukuthi wena ucabangani ngawe. Yabo so wena mawuzothatha oku negative wamukele kona uye ku positive well uzoba nenkinga ngoba ngisho ukuthi awusoze wabusiseka usahluleka ukuzamukela emhlabeni wonke jikelele wena wedwa okhona. So why uthi umubi wena? Yabona you are denying your uniqueness. Yabona so it's like kwenze uyiphutha ukuthi udalwe wena. So no mfowethu fanele kushintshe lokho ngempela. That's a big problem. Yabona kodwa ukuthi ubafoke Intombi Angikaze Ngibe Nayo Nhlobo. Well akungithusa ukuvela lokho because awuzithandi vele. So mangabe uthi wena umubi awuzungazithandi because awukwazi ukuthi ngiyazithanda kodwa ngimubi, ngiyazazi umubi kodwa ngiyazithanda. No, for the fact ukuthi uthi wena umubi it means awuzithandi. Yabona kodwa ukuthi ubafoke and nje mfowethu ayikho intombazane ngisho eyodwa emhlabeni eyofuna ukuba nawe if wena uzikholelwa ukuthi wena umubi. Yabo because negative ngawe. Yabo so akekho umuntu ofuna ukuba surrounded kubantu aba negative. Abantu abafuna abantu aba positive, abantu aba ambitious, abantu abazithandayo. Yabo abantu yabonje abane vibe. Yabona so uthi bafoke kodwa kunenye engichazayo futhi ke Intombi Angikaze Ngibe Nayo Nhlobo kodwa kunenye engichazayo futhi engiyifunayo. Iyavuma sihlangane kodwa uma sekumele sibonane ngivele ngisabe ndoda. Akuvumi ngiye kuyona ngoba isakhiwo sami sixakile impela. Ukubeka amagama akusiyo inkinga ngoba ngiyakwenza lokho uma umuntu sengimjwayele kahle. Well mfowethu angikholwa ukuthi phela njalo umuntu udinga ukuthi uzumjwayele kahle
kuyima ukwazi ukuba comfortable ukwazi ukuthi ukhulume naye. Mningi umsebenzi mfowethu ekusafanele uwenze ngeke size sikhohlisana. Uthi ubafo-ke yikho nje ukuthi ke akukaze kwangilungela. Ubethe ubafo-ke ukubeka amagama akusiyo inkinga ngoba ngiyakwenza lokho uma umuntu sengimjwayele kahle. Yikho nje ukuthi akukaze kwangilungela okuchaza kona ukuthi indlela owenza ngayo awenzi kahle, yabo. So into ejabulisayo ukuthi umuntu inkinga mangabe eyibona, yabo. So mangabe uyibona inkinga and ufuna ukuyi-addressa, well kuba ngcono makanjalo. Inkinga enkulu iba sekuthenini inkinga mungayiboni iqobo, yabo. Kodwa ukuthi ubafike manje inkinga enginayo ukuthi le ngane ayisangiphenduli ku WhatsApp. Ngiyacabanga lokho kudalwe ukusaba ukuhlangana nayo. Ngingasilungisa kanjani lesimo mfowethu ngoba ngiyayithanda lengane ngenhliziyo yami yonke. So ayivala lapho umfowethu. So mina I think mfowethu into ekushayayo la ukuzithemba, you lack i-confidence, yabona. So i-confidence ke ake ngithi nje ukuzithemba kusiyona into mfowethu ovele nje uvuke ekuseni hayi sengiyazithemba 100%, no. I-confidence noma ukuzithemba yinto oyakhayo each and every day. So each and every day into ekufanele uyenze you add 1% ekuthenini unyusa ukuzithemba kwakho, yabo. Nami nginezinto engizenzayo eziqinisekisayo ukuthi njengokugijima nje, yabo. Ukugijima kuyonto engiyithandayo kodwa ngoba ngiyawazi ama benefits akhona ngiyayikwenza, yabona. Umgwaqo uya challenge mawazi uya challenge but ngiyawenza ngobani ngenxa ama benefits akhona. Nami ke ngithi mase ngizibuka esibukweni ngijabule into engiyibona because umzimba wami ngiyawunakekela, yabo. So nawe mfowethu mangabe ufuna ukwakha ukuzithemba kwakho futhi hayi ukuthi mangabe ufuna into vele kufanele uyenze, yabo. Fanele wakhe ukuzithemba kwakho ngoba mangabe ungazithembi emhlabeni uyothwala kanzima, yabo. So iziningi izinto ekufanele uzenze ukuze unyuse ukuzithemba kwakho, yabo. Njengakho ukuzivocavoca, nakekela umzimba wakho and uzamukele mfowethu ukuthi this is you. Ngeke uzuthatha imbazo uzicwece ikhanda lakho mhlambe ulumise ngenye indlela, no. Uzobe uzibulela mawubenze njalo. Udalwe kanje, this is you. Mhlabeni wonke akekho omunye sakuzambona ofana nawe. So why wena kufanele uzamukele ukuthi umubi, yabo. Kwayona lengane njengoba ingasakhulumisa ku-WhatsApp because ibonile ukuthi uyasaba ukuhlangana nayo noma uyenza isilima ufike uhlela nayo usuqede awuyi, yabo. Kanti wena ubushawa yini ukuthi umubi, wena ubuzibuka kanjalo ukuthi umubi. So usabile ukuhlangana nayo. So mningi umsebenzi mfowethu mangabe usuna 25 indlela owenza ngayo izinto fanele ihluke, ikhombisa ukuthi usumdala. 25 years kuyasiza isikhohlisana sokusukhulile sokuzomdala. So mfowethu awusebenze kuwena. Mina ngibona umsebenzi omningi kuwena because kwakusona isibindi sokuthi uye kuyona le ntombazane awukakazoba naso, yabo. So mina ngakhuluma ngize ngoma amatshe noma azaconsa benjani but mangabe wena ungazithuthukisi ngeke uzuye kule ntombazane, yabo. So awuqala ubhekane nawe uqobo lwakho, yabo. Mina ungathi ngimuhle ungathi ngimubi okwakho lokho kodwa mina okubalekile ngami ukuthi mina ngicabangani ngami, yabo. So ngeke ngithathe intembi ngithi hayi ngimubi. Wena mhlawumbe ungangibona ngimubi, well ngeke ngiphikise umbono wakho nawo lo of which mina ungi-affect because this is me. Ayikho enye indlela engayishintsha ngayo, yabo. So kunjalo ke mfowethu, I hope uzokwenza kufanele ukwenze. Qinisekisa ukuthi uyazamukela indlela odalwe ngayo and uzame ukwakha ukuzithemba kuwena, yabo. So mangabe unesifiso ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi umqeqeshwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho.